Saphinde sahlangana futhi babukeli emakhaya sahlangana enkundleni endaweni enkulu impela ya Dr. Dube la ufica khona uDr. Dube esichazela ukuthi imilingo yakhe nezinto zakhe azenzayo zesiZulu uzenza kanjani. Babukeli emakhaya ake like niphinde nisubscribe ningakhohlwa ukuthi cha siyeza sihlome sithi ngovulo siyeza khona eGoli kule nyanga njengoba iphela nje ngenyanga ezayo umhla ka1 sobe siqala sobe sesikhona sizosebenza naye kanye naye umkhulu uDr. Dube sobe siphethe nje okuningi bazalwane niyazi kube kutholakala okuningi ningakhohlwa ukuthi nami as umboni Dube ningifollow ningilike kuhlelo lami olunye siseceleni babukele emakhaya ngizomfakela nje ilink lapho kwezomdabu umseshe nje lapho ku YouTube wakho ukuthi ezomdabu uzofica futhi ngibhizi nazo ezesiZulu izinto ezikanjena ngibhizi nezinye izangoma nezinye inyanga ngizibuza babukele emakhaya zisichazela nazo ukuthi zenza kanjani nazo imilingo yazo. So namhlanje niyabona ababukeli ukuthi simphethe nami uDr. Dube siyambona phambi kwethu muhle kakhulu ushaye nedima lakhe uDr. Dube siyambona ke simbingelele simamukele naye ohlelweni lakhe siyabongelela namkhulu kunjani mkhulu siyabingelela nawe. Ya sanibonani banani. Yebo mkhulu. Hayi ngithi hayi nginibekele ukuthi ngomhla ka1 ekseni ngizobe ngiseGoli endaweni yaseProtea Grand endlini garage. Yebo mkhulu. Ya usungafona ke kusuka ngomhla ka31 ukuthi impela kuye ngiyeza yini kodwa ke ngeke ngilenze iphutha ngizobe ngifikile noma kanjani. Bese ngiqolisa ngase eCape Town njengoba ngeke ngabi ukuthi ngizokwehla ngeCape Town. Ngiphuze ukuyithola indawo kodwa ke senginayo isikhona manje sengenza amalungiselelo ukuthi ngiye ngakhona. Yebo mkhulu. Kodwa ke songoze ngiye khona ke mhla ka1 yebo ekuphela kwenyanga. Yebo mkhulu. Hayi ke induku engizobe ngiyiphethe lapha eGoli ke zithanda ukujula impela. Yebo. Ngoba kuloko ke ngiphethe induku yoswazi. Uma ukuthi uyoyifuna noma omunye umuntu eyifune kwenye indawo athi ngifuna uswazi. Uswazi mkhulu. Yebo. Le nduku iwu3 in 1. Yenza izinto ezintathu nangaphezulu kwaloko futhi kokuthathu. Yebo. Ya. Masibuyisa intombi noma unkosikazi ohambile. Ya, kufuneka uthole ingubo yakhe. Mothola le ngubo yakhe ke kufanele usebenzise lo muthi ngeyokuyimpuphu. Yebo mkhulu. Futhi uthole lo muthi ke ukuthi kuvuvuzela phezulu kwengubo yakhe. Yebo. Noma isithombe sakhe. Lona obalekile. Yebo mkhulu. Ya, noma ngabe owesilisa noma ngabe wesimame indoda mhlawumbe ibalekela umuzi phela kuyenzeka amadoda abaleke ebalekela ukondla ngoba esene intombi ezinye ya unkosikazi ayibuyisa indoda yakhe aqoqa umuzi. Yebo mkhulu. Ya ufuna ke bokwenza lento okuphethe loswazi uthi ukhatha lamafutha ke ngizokunika wona eceleni ukhathe uswazi. Uswazi kufanele uswazi lompetshise noma elomzungulu. Yebo. Ofushane nje ungakanyana. Suzoshaya ke le ngubo ke le oyivuvuzela umuthi mase uyalishaya. Ushaya kathathu umbiza ngegama kanti ushaya umbiza ngegama. Uthi bani wakabani buya la ukhona woza kumina ngiyakudinga. Ya. Awudluli kulo 3. Uthi swap ungadluli kulo 3. Yebo uma kulo 3. Futhi uma uzoshaya namhlanje ushayisa kwey'ntathu. Yebo. Ya, mose uyama ungabasashaya. Sokufanele ukuthi kulolu lwesibili usuku khona umehluko oswenzekile. Noma nolwesithathu khona umehluko owenzekayo ngoba uma usobaphula hayi inolaka impela ubuya ngenkani lo muntu lo. Yebo mkhulu. Wakuwuswazi nje hayi iyamshaya impela. Yebo. Imshaya amadlebe kumengezwe nje impela imshaya amadlebe ngese nemvimbano emincane emkhombisa ukuthi buya uze ekhaya. Buya uze ekhaya yebo. Ya imshaya lo swazi.
Ya. Njengoba ngithi-ke le nduku iwu-3 in 1 yenza izinto ey'ntathu ngempela. Nangaphezulu kwalokho futhi iyakwazi ukuzenza ezinye. Ya. Uma futhi-ke washonelwa umuntu wakini, mhlawumbe wagwazwa iy'gebengu ndawo thize. Wase yashona-ke namngcwabo. Ngisho ngabe useneminyaka eminingi kangakanani ashona ingcwaba lakhe. Yebo. Ya, uyakwazi futhi ukuthi uphinde ubuyisele umvuse lo muntu avuke ahambe ayomshaya. Yebo mkhulu. Ya, ubhala isiphambano phezu kwethuna. Bese ushaka 7 ithuna. Umbize ngegama uthi vuka bani wakabani. Uvuke uyibuyiselele kulabantu abakubulala. Ushayeke futhi ngoswazi lakho ushaye ukhulume noma kanjalo uzobalanda lawo bantu abambulala. Yebo mkhulu. Induku le yokuyibuyiselela ngoba phela amandla sinawo. Yebo. Okokuqala nje futhi sungazi ukuthi umuntu wakini ubulawa ubani, bembulala ngoba yini enze mhlawumbe bebefuna imali yakhe base beyambulala igebengu. Hhayi-ke uma ushaya ngoswazi-ke lana hhayi noma kanjani ushona khona amlande. Yebo mkhulu. Ya, njengangithi u-3 in 1. Ake siphinde futhi. Uma ukuthi untshontshelwe mhlawumbe kusale unyana uma kwasala iteku nakhona futhi uvuvuzele lo muntu oyimpubu uvuvuzele phezu kweteku lakhe noma unyawo lwakhe. Uma ukuthi awuyitholanga lento ushaya yona intuthu le. Yebo. Usho ukuthi buyisa impahla yami oyintshontshile. Ushaye ka7. Ya, ushaye ka7. Yona le nduku inolaka. Yebo. Ngiyaniyala nje ukuthi entombini uma ushaye ka3 ngoba lapho kusuke kuwumusa. Ungalwi ukhuluma ukuthi ubuya ngiyakuthanda. Usulwa kakhulu manje. Inolaka mkhulu. Ya, inolaka. Ungakhombisi uma ushaya ngoswazi wena unolaka, khombisa ukuhleka. Induku ihambisana nawe. Yenza leyo nto oyikhulumayo iphinde iyenze kahle uma ukhuluma kahle. Yona inolaka ungajombi ku4 entombini igcina ku3. Yebo. Kodwa kulo muntu ontshontshile noma obulele wagwaza umuntu wakini. Yebo. Ushaye ka7 uzoyibona-ke la ikhona. Ya, la unolaka khona nawe umuntu osebenzisayo. Ube nolaka futhi khathi usebenzisa ungahleki. Ulwe ukhombisa ukuthi uyalwa-ke manje mhlawumbe ushaya ithuna lo muntu wakini. Ulwe uthi vuka ubalande bonke abakwenze lokho. Yebo. Nongabe futhi uthakathiwe kusafana kuseyinto eyodwa le esikhuluma ngayo. Nangabe uthakathiwe shaya ithuna ubhala isiphambano nje ethuneni. Mase uvuvuzela umuthi futhi uwenze isiphambano futhi. Igaranti-ke lelo. Yebo mkhulu. U7 days nje awupheli. Yebo. Awupheli u7 days. Ya, ilapho-ke. Ngoba mkhulu bayahlupha ababulali kuye kube nzima kwesinye isikhathi umuntu abulale kanti ubulala umuntu ondlayo ekhaya noma ubaba womuzi mkhulu. Yebo, usuke selimaze kakhulu iy'ngane zizosala zidlile. Zidleni mkhulu, yebo. Iy'ngane zizosala zidlile lutho sey'bulawa indlala. Ya, ingakho-ke iy'nduku ey'njengalezi zifuneka. Yebo. Neqhwaga lezi ay'khona emhlabeni ey'hamba zidubula abantu. Yebo. Ingakho-ke lezi nduku ey'njena-ke zifuneka ngoba phela ngeke uhambe udubula abantu nawe uthi uhamba uthi uyaphela. Uzoboshwa phela kanti uma uyishaya kanje induku izoshaya. Yebo mkhulu. Ya. Yebo. Kokunye mkhulu futhi umama mhlawumbe ahambe noma ubaba ahambe ashiye ikhaya lingenamuntu, iy'ngane zisele noma wazi noma nobaba wazi kuphela mkhulu. Uyasiza futhi lo muntu lana mkhulu ukuthi umbuyise umkakho noma umkhwena wakho noma isoka lakho noma intombi iphinde ibuye mkhulu ize kuwena. Noma kanjani izobuya intombi. Uma ushayile kathathu ungajombi ku3. Yebo. Ney'nsuku futhi azibe ntathu ungajombi uye osukwini ka4. Yebo mkhulu. Ugcine wena ku3 mose uyama ulinde. Yebo. Kodwa kulokhu nje uma usuke ushayile ukuthi 1 2 kusuke sokucaca mose uyama ungajombi lapho ngoba uma ujomba lapho phela uzomlimaza. Yebo mkhulu. Umlinde.
babukele emakhaya niyazizwela-ke ezihlaba umxhwele ukuthi umkhulu uphethe enye impande futhi eGoli, abavive-ke abaseGoli, abavive. Umkhulu uyatholakala and umkhulu uzobe phethe nokunye, uzobe kwazi futhi ukuthi akwenzele isitholo segusha. Babukele emakhaya ekwazi futhi ukuthi akwenzele ikhandlela elibovu ofuke ulenze lapha ehlathini. Umkhulu uzobe phethe iy'mbiza zakhe, umseshi wena nkunzi yembongolo, ephethe konke bazalwane ngezandla zakhe. Wena sondela nje usheshe ufone, ungasali usalele emumva umkhulu mesebuyele emumva, ngoba uzohlala iy'nsuku nje zibe ntathu kuphela mese eyabuyela la e-KZN. Emva kwalokho uzomthola le e-Cape Town futhi esehambile ngomhla ka-1 makuphela yona futhi le nyanga esiya kuyona ezobe sele e-Cape Town. Ngokwakho-ke kwabukele emakhaya ukuthi umshayeli umkhulu kulona ucingo lakhe noma uprese lakhe i-order noma usho ukuthi uzofika ngasiphi isikhathi eGoli, ngoba uyaphuthuma. Babukele emakhaya umkhulu meseGoli isikhathi akabi naso, basuke bebaningi abantu abafuna ukusizakala. Kuba ngcono uma ukuthi usheshe wapressa nawe elakho i-order noma wabhukha ukuthi umkhulu azi ukuthi uyeza. Futhi umanike bakubukele emakhaya ngobuningi benu nifike, umkhulu uzobe nilindile. Mkhulu ake siphumeni manje, isikhathi asasivumeli, ake sibavalelise babuke sibashiye ngoxolo mkhulu. Ya, nisale kahle balaleli, inkosi inibusise. Yebo mkhulu. Thank you. Hamba nomantombazane ufamba nje kuphuma amantombazane. Hayi still not uzoza wena. Ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhothi impembe yomini.